Hello, njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma no-Amanda, ngithi uyamkhumbula? Oh, ya Amanda, yes. Kunento kade ngifisa ukukutshela yona, ukwazi ukuthi ukhulume nabantu abadala ekhaya. Ya, yini le? Bengifuna ukukutshela ukuthi njengoba umngani wami nje engatholakali kwayimanje, kahle hle umngani wami washona. I- I-boyfriend Hayibo. i-boyfriend yakhe lo yaziyo nawe le nje lo wawungayithandi nje wena yodwa lo yaziyo, sahleli ngangihleli nje endlini, wabuya-ke emsebenzini wahamba-ke wafuna i-girlfriend yakhe waya endlini, mayefica endlini wamfica ehleli nenye i-boyfriend-ke yakhe-ke then wase yabadubula wahamba wabagqiba-ke. Manje bengifuna ukutshela lokho nje ukuthi ukwazi ukukhuluma nabantu abadala. Ngamanga mfethu. Ngiyaxolisa Nginamanga. Ngiyaxolisa ukukhuluma lokho kodwa nami manje lento iyangidla. Sorry. Angisakwazi ukuhlala nayo lento. Manje ngakujabulela ukuthi ukhulume nabantu abadala, okungcono kuhanjwe kuyiwe e-police steshi ngoba nami ngizelana nje ngizodinga usizo ngoba lo mfana ngiyamsaba. Ngisaba ukuthi Manje uzongibulala pho ngoba wazi ungitshela namhlanje, wazi ungitshele namhlanje. ngiyamsaba nami. Loya muntu uyasabisa mfethu, kade wayengisabisa, ngiyamsaba kayinami. Mfethu ngicela bandla usheshe uhambe emaphoyiseni ngikholwa-ke le nto ongitshelayo. Ngiyaxolisa bandla, ngiyaxolisa. Kodwa ngiyacela ukuthi ukhulume nabantu abadala nje. Nami ngilana njengamanje sosuka lana okungcono sihlangane namaphoyisa kuhanjwe at least ayombiwa ngoba ngabona ukuthi wambaphi. Kodwa manje ngiyasaba ukuthi ngizokhuluma kanjani ngoba lo muntu lona uyingozi. Yo, angazi ngithini. Ncesi mfethu, ncesi, Ngiyakuzwa. ncesi.